Seqala-ke le. Ubhoyiti ufunani la kaMashu? Shuthi ngifana noBhoyi. Hey, yazi ukuthi mama ngikutshela imfihlo. Lo engahlala kaMashu ngimdala ngingaka ngikaze ngimbone umuntu omuhle kanje la kaMashu. Hawu ngiyabonga baba. Ngaze ngajabula. Yazi on point yonke into yakho nje on point ishiya lakho ngazi ukuthi uNike nje othe ukutsheka kancane kodwa nje hayi on point. Hawu ngiyabonga baba. Hayi bo, yazi ukuthini mama? Ngoba manje ikwami la, umuzi wami lo sonke lesitezi. Umama wakwami ukhona la ngaphakathi uzoza sibone njengoba simla. Ngicela ukuthi uvane ungifakele inamba yakho. Soxoxa kahle kithi. Angizwa kahle uqonda ukuthini usho njalo baba. Sekuseduze kwami la. Manje unkosikazi ukhona ngaphakathi. Sengenzela ukuthi angaze aphuma ngibone la. Mhlawumbe ungangifakela inamba ngizokufonela late. Ungangaba nenamba yami ngibe ngunkosikazi wakho. Hayi, Baba mina. uwena ubani? Imina umaka World Cup uqonda ukuthini uma ungabe uthi unkosikazi wakho kwasha kwacima awusenayo inamba yami kunkosikazi wakho. Maka World Cup wena lo. Hawu baba kusho ukuthi wena ububona intombi nje uthi uyashela. Shuthi izona izinto ozenza kogoli lezi. Shuthi.